Ngivumelani. Ngiyawukhuza ke manje ngegama lika Jesu. Ngiyawukhuza ke manje umoya. Wokuphila isidodana sika Eli. Yes Lord. That's all. Asayiba. Ngiyawukhuza umoya. Wokuthi manifika emathempelini. Nibona abasifazana. Nibona izinto zokulalwa nabo. Siyakhuza ngalomoya. Sisana phasha. Siyakhuza ngalomoya. Ibanda ngobungwane. Afunanga manyala. Awu Nkosi yami. Awu. Abufunanga utshwala endlini engcwele. Hey Skathe. Endlini engcwele. Asidakwa. Kodwa sizomemezela. Wonke umuntu osinikezwe igama. Kuthiwa wena uyisidakwa. Sizothatha endlini engcwele. Hey. Lali njena. Manje asikwazi ukuba la sishiswa ila. Sizolanda le mphefumulo le. Silande le mphefumulo, silandele la endlini engcwele. Bese kufika umuntu ongabazi umzimba. Ukulanda umphefumulo ukuthi umphefumulo ndo kanjani. Sizothi enough is enough. Mhlophe phansi. Bona ngiyaphezulu la izonke. Njengoba wena usathi Dlamini is the way. Njengoba usathi wena Gumede is the way. Whatever is done in South Africa, there is only one way. There is only one way. Anandaba. Ukuthi umbona wayibeza kahle. Kodwa iyakwindlela. Ngoba zonke lezi ndlela. Siyisakufani. Kodwa Nabashana khathaphisa sihamba. Nithi ndaba. Zonke lezi ndlela nithi indlela uDlamini. uDlamini uyisekufeni. Noma singathatha imoto manje. Sibhekela kwaNcwadi khona umkhulu kaDlamini. Siyofika amathamba amhlophe. Asibali udodana kaDlamini. Naye angena ebukhosini. Afe. Now, ladies and gentlemen, while all of you are still standing, allow me, with due respect, to introduce to you, Jesus is the way. Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is the life. Ngithi mina ngizela bagqoka imdatsane nginemqondo othi ngizosebenza manje bekufuza ukuthi ngifake yonke iPPE usho ukuthi iguzu ngoba liyatshisa manje ngoba sizosebenza bafo sizothi ndaba Jesus is the way. Jesus is the life and Jesus is the truth. Kungenzeka uDlamini abe indlela kodwa ngenzeka uDlamini angabi nakho ukuphila. Ithi iBhayibheli njengoba ukufa kwafa ngo-Adamu wokuqala kanjalo ukuphila ku-Adamu wokugcina. Njengoba ukufa kwafa ngo-Adamu wokuqala kanjalo nokuphila ku-Adamu wokugcina. Bafana akasakho omunye u-Adamu. Yingakho ngithi not the second Adam but the last Adam, because after Jesus akekho omunye. Akekho uNkulunkulu wakwaZulu, akekho uNkulunkulu wakwaMuslim, akekho uNkulunkulu wamaChina. Sinonkulunkulu yethu. In conclusion,
Nikodemu isikhulu sakwaJuda isazi imithetho sinyonyoba sifika kuJesu isazi imithetho nizwe kahle isazi imithetho emini baphuma kulicala likaJesu kodwa mebusuku unyonyoba uyangala uthi akekho umuntu ongenza lezi ndaba engaveli uNkulunkulu usathi ngingenza njani ukuze ngizale okusha kusho isazi imithetho angeke ngikhulume nje ilanguage yethu esiyazi kusho ibishop igqoka ukholoni lize sifake isigqoko esithe ugqoka iphulaphula ebuhlaza nemeruni nebende ma efuna ufika kuvule ekseni avule imbhedesha avule imthemeleza avule yonke eBhayibhelini avule ayivule inkonzo abayiqede kodwa uzwakala buza umbuzo ethi ngingenze njani ukuze ngiwubone umbuso kaNkulunkulu awubafowethu ladies and gentlemen ivumeleni bafowethu uthi uJesu umuntu kumele azalwe kabusha uthi lo baba sengimdala kangaka uthi uJesu man ufunda imithetho kodwa imithetho ayikusiza ukuba ubuwazi ukuthi lento oyifunda ayisho uthini impendulo uzoyithola kule nto oyifundayo niba nganje abantu ophethe amaBhayibheli nje kodwa nganisebenzeni awu nabhubha kangaba futhi niphethe incwadi engcwele sengaze niphuzo oyela niphethe incwadi engcwele sengaze nifuthwe ngamadumo niphethe incwadi engcwele sengaze bengithathe niphethe incwadi engcwele awu bafowethu sengaze niqothamela abantu niphethe incwadi engcwele awu bazana bamnyabuza phela bafowethu sibuba kanjani sinencwadi engcwele sinembano wethu sinomkhombandlela bafowethu yikho bezonithatha nje ubudla kanjani utshani uphethe iBhayibheli lithi iBhayibheli zonke ibonakaliso abakholwayo kanana siyabona nje uthi just ngiyobeka izandla kwabagula baphile you will drive out the demons andizikuwathandazela you will drive out the demons manje abafowethu kuzaphi siyashimaya sinandela amathanga ngolo ama-products kanti iBhayibheli ithi ibonakaliso siyobala right ke bazalwane cela ukuvala shibe ngamagama athi bese athi uJesu ngoba uNkulunkulu walithandizwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe eyayiseliyodwa ukuba kube yilowo nalowo naloyo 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 laba babeyitebhisini wakufana uJesu laba babeyitebhisini wakufana uJesu laba jikile makhini wakufana uJesu uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe aseliyodwa abafowethu nathi indodana yomuntu nathi indodana kaNkulunkulu namhlanje noma nje abasithumile etsimini yase-Eden kodwa uNkulunkulu wathanda izwe kangaka noma abafowethu sirejectiwe emindeni kodwa uNkulunkulu wathanda izwe kangaka noma ungarejectwa ngabantu but God loves you uNkulunkulu uyakuthanda uNkulunkulu uyakuthanda God loves you God loves you Sela bafowethu ningivumele ngimemeze lapha eJerusalem God loves you Baba uNkulunkulu uyakuthanda awu bengithi ngemali eshibele ekhikhini awu ufuna ukukhombisa abantu ukuthi uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe nani ngiphela 100 rand bengithi ngemali ekhikhini uNkulunkulu baba uyakuthanda I am doing this ngenza lokhu baba uNkulunkulu uyakuthanda usuke ngihleli lesi yaspeaker
inkosi ngithume kuwena baba ukuba uzokutshela ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Thanda kuzo zonke izinto esezenzile. Yebo ngiyathandwa. Baba uNkulunkulu lo. Baba ukhona umuntu othiwa uJesu igama lakhe. Wafa. Umefa lo muntu wayefela thina. Baba njengoba ngila phambi kwakho nje. Thunywa basezulwini. Bathi ngizondlulisa into eyodwa baba. Bayakuthanda. Basavula izandla ukuthi baba usonele kubona. Baba uyakuthanda uJesu. Bazalwane bami. One thing I know, everywhere, Jesus.
izandla.